Right, any episode, but this time sibheka kuma geometric. Khumbula ukuthi ngitheni kuwena. Ngithe it's either ku geometric noma ku arithmetic iyafana lento kwenziwa kwayo. Okwakho nje ukubamba ama basics. Bese uya understand ukuthi ukucabanga kwakho kufanele ukuseparate noma ukuhlukanise kanjani. Khona ukucabanga oku arithmetic, kukhona ukucabanga oku geometric, kube khona ukucabanga oku quadratic. Njengamanje we are solving ama problems. Lama problems grade 12 njengoba sibe sengishilo na kwa arithmetic. Ngathi it's not just problems. Right? Akuwona ama problems lawo. But kusuke refer kakhulu kuyibala ezisuke ibhalwe ngamagama. Kufanele wena uyihumushe. Uzidonse ziyamagama uzibhale zibe algebraically zibe ama expression mathematical sentences. Here we are. Kuyashiwo bakithi ngithe kuwena each time ufunda iquestion analyze kuthiwa in a geometric sengiyazi ukuthi yini engizocabanga ngayo. Sengiyazi nanokuthi ingqondo yami kufanele ngiyibeke kuphi. Ngiyibeka ezintweni ezigeometric. Ngingakaqali ke ukwenza sengiyazi ukuthi makushiwo izinto ezigeometric kuthiwa uT1 wakhona uA but uT2 wakhona uA times R uT3 wakhona uA R squared njalo le ziyoqhubeka njalo zize ifike kuleliya elu general wakhona uTn which is ARn minus 1. Okay. Ngoba njalo ngizama ukubuyisa umqondo wegeometric. La phezu kwalento sefanele ngikhumbule ngisho isum formula yakhona. Okay, isum formula yegeometric. Geometrically uma ngabe ngizokhumbula izinto fanele ngikhumbule ukuthi isum yakhona sum to n is equals to a into r power n minus 1 all over r minus 1. So this is a sum of a geometric sequence or pattern. Ngizama ukubuyisa nje zonke izinto ezi-geometric. Sengiyibuyisile izinto ezi-geometric. Sengiyazi ukuthi khona i-ratio. Sengiyazi ukuthi khona i-ratio. Sengiyazi ukuthi khona u-A. Sengiyazi ukuthi no-N wakhona nawo ukhona. Izinto lezo kufanele ngibe nazo zibe geometric. Okay? I-ratio ngiyithola kanjani ngokudivide. U-A nguthola njalo. Sengiyaqhubeka. Kuthiwani ke? Kuthiwa in a geometric sequence or a pattern T6 geometrically T3 is AR2 T6 ke T3 AR2 T6 ke okay U-T6 wami it's AR5 U-T6 ke lo kuthiwa kodwa ulingana no 243 o negative. Okay, phinde qhutsheke kuthiwa and T3 okay T3 AR2 okay u-T3 wami AR2 kodwa u-T3 ngutsheliwe kwathiwa ubani u72. Okay, now my equations awu2 enginawo ngidila kanjani nawo? Konje i-ratio ngiyithola kanjani ngokudivide. Sengiyadivide njalo lo divided by lo divided by lo. Ngesikhathi ngidivide nje lo uyaphela kusala u-R5 ngaphezulu ngezansi kusala u-R2 anjaba is equals to nala mangidivide la u-positive u-negative kuzosala kanje. Bese ngicheck ukuthi
u2 uyangena la, u2 uyangena akasangeni. Kusho ukuthi u72 kahle kahle okufanele ngiucheck ukuthi mungaki ku243. Kulula ke lokho. Ngiyachecka nangaphandle kwe calculate. Vele ngithi 72 bese ngithi multiplied by 72 multiplied by say 4. Noma 72 multiplied by yes, ake ngithi 4. Lo u8, lo u28. 280 something kusho ukuthi angehlele ngezansi ke ngoba inkulu le number. Ngithi 72 multiplied by 3. So la it's 6 is 21, 216, 242. So la mang divide la kukhona into eyenzakalayo. Kusho ukuthi kune number mina ofanele ngiyisebenzise la. Eyenza u72 iphinde yenze u243. Kodwa le number mina engikhuluma ngayo fanele ikwazi ukwenzeka nje. Ake ngiqale ngale. La ngidivide inumber eyifanayo. La ngidivide inumber eyifanayo. Mangidivide inumber eyifanayo, I subtract the exponent. Kusho ukuthi ngicina ngino r power 3 because it is 5 minus 2. Okay? Kusho ukuthi kunale number la nala okufanele ngiyiraise ngo3. Right? Okufanele ngiyiraise ngo3. Ubanike lo engimraise ngo3 for u72. 72 4 times 4 16. 16 times 4. 4 times 4 16. 16 times 4. This is 6 12 18 24. Carry 2 64. 16 times angithi 2 to the power of 5. 2 times 2 5. 4 times 2 6 8 times 2 16. 16 times 2 32. 32 times 2 64. Okay, akenzeki futhi u72. Kodwa ngifuna ukubhala ngopower of 3. Angibuke ku4. 4 times 4 16. 16 times 4 yilokho esengiphuma khona. Angiphinde ngibuke enye ke manje. For u72 ezo raiswa ngo 3. Because u243 uyaba u3 to power 4. Ake ngibukeke yena. U3 to power 3, 3 times 3 9 27. 4. Right, u T3 wakho will be AR2. Your T3 will be AR2. But we are told ukuthi T3 is 32. Right? Is 32. Nako is 32. Now, into esefanele yenzeke ke sefanele sithole iratio, sithole oqala, sithole ukuthi bangaki. Athi yabo? T1, find the constant ratio. Into eyenza ukuthi sithole lokuqala ukuthi okwesibili sebethi and find the sum of the first 10. Therefore, to find the sum, you must know your A. To find the sum, you must know ukuthi bangaki. Athi yizwa lento engisho. So, from that one, siyithola kanjani ki ratio? I-ratio yethu siyithola ngokuthi sidivide la, because khumbula phela ukuthi besisebenza kanjani kwi-geometric. Besitesta sisuka kwa right siya kwa left kodwa sidivide. Athi siyayizwa lento engisho. Nala sizodivide. Ekudividen kwethu, this A will take that A. Sisale no R5 divided by R2. And this will give us these numbers, which is minus basis it 243 divided by 32. And it's a 1.
siya divide then sesidividileke kanjalo asibuke lapha ukuthi kwenzakalani la when you divide numbers of the same base you subtract the exponent that is the exponential law so uno r5 minus 2 is 3 so mawuza ngapha usuzocinga ke manje ukuthi le number nale number ikuphi la ukwazi ukuyi-expressa khona ngo power 3 ngabe u243 uya-expresseka yini ngo power 3 ngabe u32 uya-expresseka yini ngo power 3 okay ake sambe ke siyochecka leyo nto ukuthi lezi zinto ziya-expresseka yini ngalawo mapower right ingane zami njengamanje sesiphumileke noma siqhamuka kwa arithmetic kodwa kade senzani kwa arithmetic kade senza i-problem solving ngayichazile ke i-problem ngathi ama problem solving is not a problem but ibale isuke ibhalwe ngamagama nakwa geometry noma kwa geometric pattern sequences zikhona isuke ibhalwe ngamagama nansi into engifuna uyiqapheleke mina engingathanda ukuyenza angithandi kahle ukufika kuwena sengiphethe isibalo ngephepha bese ngikwenzela isibalo ngisibuke ephepheni kanje ngoba lokho kusuke kusho ukuthi mina ngisipracticeile lesi sibalo engizothi mase ngisenzile bese ngithi wena you go for your homework and you do number 17 number 25 number so and so and number 17 25 and 30 mina ngiupracticeanga anti siyayibona leyo ngalesikhathi ke ngingawupracticeanga usufika unikeza wena inkinga yabo wena usuyabuya usuthi imaths ibukhuni kanti cha kunjalo ngoba nami kufanele ngithi mangiye encwadini ngiyokwenza ibalo ngiye nje ngolwazi ngayi ngeinto eziningi ngifundiswe ukuthi ngizofike ngenza ukuthi ngenye indlela ngithi mangiya lapha mina ngiya nama principles of doing mathematics formulas of doing mathematics method of doing mathematics khona mangabe isibalo singenzeki ngizobe sengiyibuza mina ngithi yini ngabe ngiyenze wrong ngabe ngimulti operationally ngirong noma ngokwe interpretation ngirong noma yini le eyenza lesi sibalo singaphumi athi siyayizwa lonto so ilele lapho lento ake sibuke nasi sibala sazi noma sizophuma noma sizokuphuma masiphumile good luck masingaphumi asibuyele kusemuva siyocheck ukuthi asiphumi nje ngoba thina senza into wrong yini noma iphutha lisencwadini remember ababhali beincwadi nabo they are not magicians no god ukuthi bangazi yonke into okanye ke bangayazi le abayibhale phansi encwadini kodwa mawusunikeza umuntu uthi akayotype incwadi omunye ayo moderate omunye ayo duplicate amaphutha ahamba enzeka yonke indlela because we are all human beings mina ke I will not rejoice ngemistake wena oyenzile ngoba imistake is for a person ophilayo umuntu ongasayenzi imistake ingane zami ofile yabona umuntu ofile peace of mind he does no mistakes anymore ngoba uyifele kodwa mawusaphila nje you are bound ukuthi one day you will commit asibukela buya wazala asifunde kuthiwa the 9th and the 6th terms of age nanso into ade ngisho siya interpreter geometric ucabanga kwami seku geometric sengiyagijima ngiyephepheni lami ngiyagijima nje ngiyephepheni lami ngiyobhala geometric T1 is A T2 is AR T3 is AR squared into enginotisayo la nginotice ukuthi engisuke ngikhuluma ngaye nje T3
i-ratio yakhona i-powered 2. T2 i-ratio yakhona i-powered 1. Okusho ukuthi mangakhuluma ngo-T4, mangase nje ngikhulume ngo-T4, i-ratio yakhona will be powered 3. Njalo engikhuluma ngaye i-ratio geometrically i-ratio yakhona is 1 unit less. Seziyoqhubeka ke njalo lezi zinto ziyoze ziyofika kwe-general engitholisa bonke AR n minus 1. Mase ngiqedile ngalo sengithi ke yini edingeka kimi. Okay, ngitsheliwe ukuthi unumber 9 no number 6 bese kuthiwa nawa ama values abo respectively ngokulandelana. Kuqala unumber 1 kusho ukuthi unumber 1 lo, walandela unumber 6 yabo ngokulandelana respectively. Understand the language. Sengiyabhala ke respectively. Geometrically unumber 9 AR8 unumber 9 lo, kodwa ngitsheliwe kwathiwa respectively u8. Kwathi unumber 6 AR5 number 6 lo, geometrically u10 ngitsheliwe. Equation 1, equation 2. Njengoba kade ngikwenza kwi mathematics, kwi arithmetic, lento ngayisolva nge-substitution, ngayisolva nangayo yonke indlela, but the easiest way njengamanje ukuze lento ngikwazi ukuyisolva kahle is to take T9, which is my T9, divided by T6. This gives me lo akansele lo, ngibe no lo nalo, R8 divided by R5. This must be equals to 80 divided by 10. 80 divided by 10. 80 divided by 10. Mangiqhubeka la, laws of exponent. Dividing numbers of the same base, you subtract the exponent, which means my R is 8 minus 5, which is 3, is equals to 10 into 80 goes 8 times. U10 ku80 uya ka 8 times. Ngiyaqhubeka njalo nesibalo sami ngiyasolve. R power 3 equals to u8 ngawubhala ngo power 3, yes, u2 power 3. So laws of exponent, same base, same exponent, so are the base. My ratio is 2. But find the first term and the ratio. Sengiyitholile ke ratio. Then the first term sengizothatha lo ngamsubstitute noma ikuphi mangithanda. Sengiyamsubstitute ke u-ratio wami naku AR5 is equals to 10, but R wami u2, so is 2 powered 5 is equals to 10 with A. Sengizodivide ngale number le, ngapha divide ngo2 powered 5, ngapha divide ngo2 powered 5. Sengiyaqhubeka powered 5 usukhanselekile la, wakhanseleka la, ususele ngapha. So my A is equals to 10 over, what is 2 to power 5? 2 to power 5. 2 times 2, 4, times 2, 8, times 2, 16, times 2, 32. So la ginobani no 32. This is my value of A. Bekuthiwa mina ngenzeni? Find the first term, which is A, is 10 over 32, and the ratio is 2, which is what I have done.
Part 2 of the question bese kuthiwa find the number of terms mangaki. Find the number. Yingakho ngithe kuwena kwi problem solving, understand the statement, interpret it correctly, and then solve. 20. Find the number of terms mangaki in the last, if the last one is mangaki uma elokugcina kuyileli. Khumbula sicabanga geometrically la, elokugcina nanti angithi elokugcina uTn equals to a r n minus 1. Thiwa mangaki kusho ukuthi lo esimfunayo. Elokugcina nanti u5 120. 5 120 is equals to u-a u10 over 32, u-r u2 nanku, u-n aswazi n minus 1 is our exponent. Sisuselo lo simsusa ngokumultiplya ngayela bese sidivide ngayela lapha ya. Kusho ukuthi ngenye indlela sizoba no 5 120 multiplied by 32 all divided by 10 is equals to 2 to power n minus 1. Bese sishaya calculator yethu lapha yana sibone ukuthi isinikeza bani. Asishaye ke calculator yethu. Right. Uma le number we multiply ngo 32 busu divide ngo 10 uthola u16384 olingana no 2 powered n minus 1. Umbuzo osuzolandela manje usuzothi can this number be written? Uyakwazi ukubhala le number ngo 2 ngenye indlela uthi 2 powered. Cabanga ukuthi kuyenzeka lokho, asambe ke siyobheka ukuthi u2 powered bani. Right. Le number to the base of 2, it's 2 powered 14 is equals to lower 2 n minus 1. So usubuyela la kade wenza into efanayo la utheni uthe when the base are the same, or when the exponents are the same, so are the base. Now if the base are the same, so are the exponent. So 14 is equals to n minus 1. So our n is equals to 15. Our n is equal to 15. Asibukeke uthi imbuzo siyiphendulile yini. Umbuzo oqala, find the first term. The first term is that, and the ratio is that. Basic to find the number of terms mangaki if the last one is 5120 aw 15. Asibuye ke sichaze lento ngaphambi kokuba siqhubeke. Ngithe kuwena problem solving, it's about reading a statement understand. Wawusiyatshelwa kwathiwa geometrically cisha konke okunye bhala izinto ze geometric engqondweni yakho ngokuyi understand njengoba ngikubhalele zona. Kwase kuthiwa unumber 9 ke uAR8 u8 unumber 9 no number 6 AR5, right? Asika divide njalo ngaleso sikhathi usangibhalela nje unumber 9 equal to number 6 equal to. Kwase kuthiwa lezi number lezi zilingana nalezi respectively ngokulandelana kwazo nalezi ngokulandelana. Kusho ukuthi le ihamba nale, le ihamba nale. Nakho sengikwenzile lokho. Sengithi ke uma kususolva la usuya divide u8 cancel u8 udivide la kusale nakhona u8. So mawusu divide of the same base you subtract the exponent. La u10 ayeka 8
can 8 be written to the power of 3? Yes, 8 is 2 to 3. So at the exponent, the base is 2. Then kusuthatha lo 2 usubstitute kuphi kunoma ikuphi. It's either la noma laphaya uzokunikeza into efanayo, which is a equal to 10 over 32. Once you know that, usufuna ukuthola ukuthi bangaki uma kuthiwa how many are they if the last one tn is how many are they, yilo ufanele uthole. Anse bana lawo hayi ukuthi njoba la when ufaka 5120 ufaka endaweni ka n. Cha, this is the last one tn, right? Kanti ukuthi mangaki nanka lapha khona. Up until wathola ukuthi mangaki, you can then use 15 there and 15 there. Mawusebenzisa u15 la no a no r njengoba ubatholile uzothola lo. So that is what it's meant. So sengizokwenza number 2 nawo o geometric bese siyadlula lapho siya kokunye. Right. Isibalo lesi se geometric njoba bengishilo ngathi ngizokwenzela zona ibembili because I relationship phakathi kwazo ne arithmetic iyafana. Namanje ke sengikwenzela esinye, ngiyacabanga futhi naso ukuthi uzosibona ukuthi silula. Ngithe kuwena if we deal with ama problems kusuke kungezibona ama problems per se, kodwa into kusuke kuyiyona kusuke kuyibale isuke ibhalwe ngengxoxo kanje. Okwethu kube ukuthi how do we perceive, read, see and interpret ingxoxo esuke sikade siyinikeziwe. Ngithe kuwena ke mangabe ke uzo interpret ingxoxo, dwebela izinto ezibalulekile. Number 1, you determine ngenye indlela kuthiwa find. Yini lento kuthiwa ngiyifind the first 3 terms. Lama terms amathathu afunekala ya1 awe geometric. Immediately bengitshela ukuthi awe geometric, mina ngihlale njalo ngicuphile ukuthi bangitshela nje ukuthi awe geometric sengiyaphuthuma ngiyakwizinto ze geometric, sengifike ngiyasho ngithi kwi geometric engikwazi ukuthi uT1 wakhona uA, uT wakhona 2 AR, kanti uT3 wakhona uyube uAR squared. Bese ilandelana ke size ifike kulo engimbiza ngokuthi owokugcina, which is the general one, OARN-1. This is a general, right? Bese kuyikhani ngiqhubeka ke ngithi yini lena kahle kahle abayifuna kimi. Njoba bathe angithole ama term awu3, kusho ukuthi awu3 lama terms okufanele ngiwathole, yokuqala yesibili yesithathu. Bese ngiwatesta futhi ukuthi ngempela ngaba geometric yini. Ileyo nto engizoyenza. Yini ke abayishoyo kimi information abanginikeza yona, ngoba abakwazi ukuvele bethi angiyifune lezi zinto benganginikeza ngalutho. Right, okokuqala kuthiwa unumber 6, the sixth number 6 geometrically unumber 6 uAR5. This is geometrically. Kodwa to number 6 wami is 28. Bese kuthiwa and 11th, u11th wami kwi geometric it's 11, it's 10 equal to 896. Ilezi zinto enginazo nawo ama equations enginawo engitshelwe ngawo, right? Engitshelwe ngawo. Konke kokunye sengingakwenza ngisukela la. Konke no A ngawuthola, no R ngawuthola, nobani ngawuthola. Right? Sengiyaqala ke ngiyasebenza ke. Sengiya divide la because engikwaziyo ngegeometric ukuthi ratio ngiyithola ngokudivide. So mangabe ngidivide lo ngimdivide ngalo lo uyahamba lo. Ngisala no R10 over R5. This is equals to 896 divided by 28. La bese ngiyasebenza la. Dividing numbers of the same base. Dividing numbers of the same base, you subtract the exponent. 10 minus 5 is 5. This will be equals to. Bese ngisebenza lokho. Ngabe u28 uyangena yini ku896?
right? U2 uyangena, u2 uyangena, u2 uyangena angene. Okay, ake ngikureduce lento ngo2 mangabe ngingenayo icalculate. Ngenye indlela ngizothini mina? Ngizothi 896 divided by 28. U2 la angene ka 14, u2 la angene ka 4, u2 la angene ka 4, kusale u1, u2 la angene ka 8. Right? U2 sangena lapha futhi usangena la ungena ka 7. U2 la angene kabili ka 4, 2 2 4. So ngibe nobani no 224 divided by 7. U7 ku21 angene ka 3. Kusale u1 ku14 angene kabili. Okusho ukuthi le number le u28 kule noma u28 kule ingena kangaki ka 32. Umbuzo osulandela usuthi ngabe u32 ngiyakwazi ukubhala to the powered 5. Yes, the answer is yes. U32 ufana no r to power 5, which is 2 to power 5. I think u2 to power 5 is 32. 2 times 2 is 4 times 2 8 times 2 16 times 2 32. So if the exponents are the same, so are the base. So my ratio here is 2. Sengiyazi ke i-ratio nansi into kufanele uyiqaphele ngayo. Akuyona okuthiwa nasiyithole bakithi. Kuthiwa find the first 3 of this and find the first 3 of that. Awuqala awala. Athi ayizwa lonto. Right. Asibuyeke sizela. Nakho la isikhona. U-R wethu u2. U-R wethu u2. Ngenye indlela sinobani ke? Sino A u-RO2 2 to power 5 is equals to 28 ngoba ilokha esikuthathayo lokha. So lo u32 lo divide ngo32 sibe no A olingana no 28 over 32. Ubani ku A sifuna inamba ezongena la iphinde ingene la. Inamba ezongena la iphinde ingene la kungasali lutho. U4 uyangena la, u4 uyangena la. U4 ungena ka 7, u4 angene ka 8. Asiyabona? 4 ungena ka 7, u4 angene ka 8. Okusho ukuthi ke uA wethu ulingana no 7 over 8. uA wethu lo. Uma sesiwazi ke uA wethu ukuthi u7 over 8 sesiyayibhala ke lezi inamba zokuqala abayifunayo. Eyokuqala u7 over 8 bese siyimultiply ngale. Mas multiply ngale elandelayo kuzoba u7 over 4. Mas multiply ngale elandelayo kuzoba u7 over 2. Nazi inamba. Ake siboneke mangabe sidivide ukuthi siyayithola yini i-constant ratio. Law divided by law. So law upside down. Law uzoba upside down. So the ratio here is 2 because ngizobe ngino 7 over 2 multiplied by 4 over 7. Lo abulale lo angene kabili lapha yana. So it is 2. Phinde ngizela ngendlela efanayo. Law divided by law nakhona anginikeze u2. So i-constant ratio yami khona because ngino 7 over 4 divided by this one multiplied by 8 over 7. Lo ashayelo lo ayekabili lapha yana. So it is correct. That is our 3 terms. Those are our 3 terms with a ratio of the first one. Right? Bese siya kwesesibili. Part 2 wakhona uthi the second is 3. The second is 3. With geometric second wakhona uthi AR. This one is given to us as 3. AR, the second is 3. And the fourth wakhona unikezwa njengo AR3 is equals to this number. Sesiya multiply again. This one is 24 27 over 4.
This one is 27 over 4. Okay? Nakhona ngoba i-interest yethu kubhala ama-terms awu-3 sesiyadivide la sidivide laphaya. Masidivide la lo ahambe nalo sisale no R3 over R is equals to lo divided by lo aya sizoba no 27 over 4 multiplied by 1 over 3 because lo 3 over 1 1 over 3 lo akhansele lo la angene ka 9 kusho ukuthi kahle kahle la sino 9 over 2 la masusa sino R squared, right? Because dividing numbers of the same base we subtract the exponent, so it is. So u9 over 2 uyafana nalento engizokukhombisa yona. U9 over 2 uyafana no R power 2 equals to 3 over 2 all squared, right? Because when you square there is 9, you square there is 4. So at the exponent, so my R is equals to 3 over 4. I mean 3 over 2. 3 over 2, that is my ratio. Then I can use my ratio there. Once ngiyazi ratio yami ukuthi ile, sengayisubstitute la ngibe no AR is equals to 3. Substitute lo ngizoba no 3 over 2A equals to 3 multiplied by 3 multiplied by 2 over 3 multiplied by 2 over 3. Lower cancel lo, my A is equals to 2. So if A is 2, eyokuqala iwu2. If eyokuqala iwu2, eyesibili ke iwubani? Ngithathe lo multiply lo, eyesibili iwu3. Ngithathe lo multiply lo, eyesithathu izoba 9 over 2. So those are the three numbers and the three terms and the ratio and whatever. For this one, this A is that and the ratio is that. For this one, ratio is this, A is that, and the three numbers are, where are the three numbers? Oh, there are the three numbers, A and the ratio for this one. So angiphinde ke ngenze summary ye geometric. I summary ye geometric ithi I geometric iyafana ne arithmetic. Ama problem solving ibalo ezi-involve ingxoxo. Okwakho funda ingxoxo with an understanding. Interpreter correctly. I-understand iqonde. Yazi ukuthi kufunakalani kuwe. Kubhale phansi. Number 2, number 3, number 4. Number 5, uma ku geometric eraser izinto ezi arithmetic. Uma ku arithmetic eraser izinto ezi geometric. Ubhale phansi bakithi ukuze ukwazi ukukhumbula njalo. Uma khuluma ngezinto ezi geometric uyawa divide wona uqobo wama term. Uma khuluma ngezinto ezi arithmetic uba nawe nala bengingakwenzela ngenye indlela. I can do this thing for you ngenye indlela, the other way around. Ake ngikukhombise lokho for the sake of